Lo wabe yababhora kwasabona manje isibalekele uyababhora kwasabona bazokhuluma bethini. Wekayisana uyazi ukuthi thina sididwa into encane nca. Uyazi ukuthi angeke kube njengoba umvela sesho nje ethi umthandeni ubhizi kakhulu ngenye indlela ongasoze uyazi. Kumanje nje uthola ukuthi umthandeni iyaphela inyanga 30 days ithanqa engakaza alala ubuthongo obanele ngalendlela okumele alale ngayo. Ushilo nje u2% wathi ukhathele namanje ayi. Akathele abadikemba bamthandela akhathele uyabona makukhathele ngisho otekisi hayi Bashilo 2% bathi bakhathele bona manje ayi. Otekisi sebeyaphela nje state ayike kaphela. Abantu kuyadingeka ukuthi bathathe iviki lonke belele bengasebenzi sidlala. Umuntu ofakele energy lapha sekuyilona lolu uhlakela umuntu waphambanisela ushilisi kodwa ngosiyama akasaphila nokuphila. Ilona lolu uhlakela kalanga kushilisi kuphela akosambona nathi usasenayo energy abanye bazizi ukuthi manje. Hayi bakhathele ushilo 2% wathi ayi 2% isikhathele ayi. Sebenza usuku nosuku ayisikhathele manje ayi. Unzima umthondo uma igida ngoma Nalento yokuba umculo yokugijima njengomthandeni nje kanje. Ushilisi unesipiliyoni salapha kuyibhova phela hayi zayibuya lapho kuqoqa DVD. Hayibuya wemvelasi. Awubona ikhala ligijima kanjani? Awukazi ube nayo inhlanhla yokubona lokhu uzumgqumela akaze afika kini kuthiwa uzosho lokhu uzoqopha i-DVD. Cha mina akaze afika. Begidwa kusole kuseni kuze kuyoshona ilanga lapha bakuqoqa i-DVD ungazodlala. Hey! Bavuthwa lapho Shilisi. Mhlawumbe insuku eziwu-3 ilandelana kuze kusuka ekuseni kuze kube sebusuku. Kulalo kuphunyulo ekuseni futhi ziyakhala we nake babe. Leso sipiliyoni leso sikhulu kabi. Hey. Okushilisi impela ungafunga ukuthi kunento okuyidla kanti kudla ikhuthaza stage ayakufequzayo. Ayakugijima lokho. Hayi akufequzayo. Hey, uyabona nje ukuthi intwele yasembombela yenzani ngena umthandeni. Hayi, Akwethu. Hey. kodwa sabe siye Paris. Hayi. Khona into esanda kwenza omahula hey. Ngathi sebuye ngomunye umfutho manje ingozi yodwa leya. Hey. Uma uphela uyagcilazana bafowethu ngeke. Ugcilaza kakhulu uMahu akalaleli yonke into. uMahu uyazi yena ufunani wenzani ngasikhathi sini uyazazi nje. Hayi. Uthi kuzoqhamuka Cricket ike. Zashe iqhumana. Naphila bafowethu. Hey, Giano mncane. Anginajiyano hayi uyihlo mayiseba uJiyano mnganano uJiyano omkhulu uJiyano mncane Jiyano. Konke ngiyibukayo khona ingozi ekhona la. Yanitshela mina le ndaba ngayiphahluka ngoba ngiyayibona le nto ngayibuka kahle ngayibukisisa. Ngayifakela izibuko ngajula ke yona. ukuthi umthandeni anga. Yabona mase kufa umthandeni. Yakutshela sizoculelwa izitabane yakutshela. Yabona sekusele kancane manje itabane siphethe isiginci. Sithi sizokhipha sikhipha Phela sebo. Sekusele kancane yakutshela. Yabona. Konke ngiyibukile ngeke ngibize igama lamuntu kodwa ayikhona into engiyibukile. Phela ke ngezwe mina kuthiwa inyoni zohlobo olulodwa indiza ndawonye. Ngeke ngathula ngabuka. Njoba bese. Sasifika uNtobeni nje. Iyaqaka welokhoza. Lento ngifuna ukuyichaza kahle. Uyabona uVusnova kwakuyijongo. Liphelele mfowethu.
ngayo yonke indlela ongasuyicabanga kondeleyana nekuloya muntu hawu usengay hawu nabo Casper mfowethu kwamajita nje aqondile jiki wasondelana naleya nceko sambona uCasper useyathweka uCasper useyathweka obvious akekho umjita ochaza ukungazi sisibuni bafowethu ukuthweka nje into off kabe zomjita yabona into off leyo ungayedla yale nesifebe sakho mhlawumbe uwisijabulisa hayi kodwa ukuthi into ongayenza emphakathini and lento mase ngiyicungisisa kahle phela nomjita kwakuyinsizwa nje ayiqondile vele kwasanayo uqobo-ke yena impela ugama kalibizo kodwa wamane wasondelana naloya umabhebhe nkosi yami ngikhumbula kahle kwakuyi-2019 waba gay kusukela lapho so ingozi yani ngiyakutshela ingozi wemvelasi mina sengibonga nanokuthi kuthe makudlala ulive kwavunulwa akaze kugqokwa amakhethini kodwa-ke ingozi leyanto ngiyakutshela hayi ingozi yona mvelasi okumele uqale uyibone kube bhizi nontombi ey'ningi ngithi wabona mfezi emnyama into yamosheka kukho ntombi ey'ningi lapho phela untombi ey'ningi waqala khona laphana isitabane kade saqala ukusiculela kumasikali sewukuthi angidlali-ke mina siculela nini enidlalayo vele sikhona vele yikhona zona la kumasikandi ngicashile kodwa mkhona zizoyeka ukucasha uyabona kwafa umthandeni lizongela dimondo obudabane ngakutshela futhi ngeke isafihla izovela iyodwa kuphela nje ngathi inqohile la kumasikandi engibheka kahle iyodwa kuphela wemvelasi uthini ngomthandeni azadonsa untombi ey'ningi lapho untombi ey'ningi wamvulela icala wake wamdonsa wamvulela icala uthini ngaleyo nto hey iyakutshela uyabona nedimoni lokutabane uzosibona wapha isitabane uzosibona nje umjita eyifakele iqhox lakhe nengubo yakhe ephinki eyiphathele isiginci ibizwakani-ke lo kothi wayemasikandi naye wemvelasi mina ngahlangana nomfowabo kaSabelo kantombi ey'ningi wathi yena umthandeni wathi usekhothi bengakangeni ikhothi lapha bengakabhekani nemanti mayelana necala lokuthi laleleli kantombi ey'ningi wathi umthandeni wena kuyokusiza ukuthi usulelele icala ngoba into yami nawe ngeke iziphele mhla saphuma la umthandeni wonela ukuthula ngontombi ey'ningi akasatrend untombi ey'ningi waduvisa abaculi esingeke sibabiza amagama esasibazi beziyinsizwa beyincoma futhi nabo bethi baziyinsizwa ya kodwa-ke ningasho ukuthi mana untombi eningi usekwavula icala untombi eningi awumazi wavulela u-SK icala wena ngo-2019 awusakhumbuli shuthi zonke itabane ziyambopha kumthandeni wemvelasi ngami ngaboshwa hey itabane zalithanda ijele hey matatazela wavele wakhuphuka njengonkulunkulu wamaskandi ogqoke ibhluku elidala kangaka matatazela lombiza ngomatatazela mfethu cha vela sehlisa ngoya mfethu kusebusuku udabukisa ngisho enza ividiyo uyadabukisa umfethu konakele azinto engizwisa ubuhlungu nengane lwamjida lo akayena phela uma emhlulile akayena hayi mehlule impela mehlule kubhala ebusweni anhlupheko yabhalwa ebusweni kumba umthandela ukulive angithi ayisixakeke sonke kodwa lwamjida uxakeke okwangempela yasesazi ubefoma kuphi namhlanje Swazini ya useswatini namhlanje
Kodwa akasikho lapho. Salokho sikhwahle njalo ihlombe sikhwahle uSminoff. uSminoff phela ushuna sehulisa. Lo maskandi lo kumele ulale $1 million. Ushayini. Kade lishayini. Lo maskandi ufuna kulalelwa abantu bonke abase South Africa. Baba nayo lo muntu okuthi uSimange network eSouth Africa. Othi ngine number yami lempisi ngoba athi ngidinga serious. Ngawo noma izovela le number kodwa amashobane yona leyo ka 073. Ngiyacela iyavela Mkhonza, iyavela Shaka. Okay. Reply lapha phansi rami. Ayiveli Mangawusi. Ayikaveli. Hayi lutho. Afanga ngabe ivela ngenhla kwe comment kaKhinibe. Ayiveli. Nje ngibona abantu abasinda le jacket. Bebhukelwe iroom elodwa kuthiwa balale khona bonke belale emabhentshini la. Phela abantu abathathu sina sabathula. Yabona mfethu eThekwini. Yabona nge-idea ngomazo lonke. Hayi bheda kakhulu ngasehlangetini labacula hayi lonto hayi yabheda. Hayi eThekwini babachaphaza kakhulu hayi. Yasinda le jacket abantu sebesoka ngawo la jacket. Hayi. Uyazi ukuthi ikhona into yakasho umthandene phesheya wathi yena kunale genge le eyenza umcimbi iupromote ngegama lakhe ithi hayi ngilibizanga ngicokama. Ikhohlwa ukuthi mina nginendaba ngumthandene naleyo nto leyo. Ikhona mfethu. Kulapho SK waphasuka khona wathi yena uMaskandi usebenzele kanzima for ukuthi namhlanje ungazovukela abaculi bakaMaskandi phansi. Washintsha indlela yokugqoka wazibala izinto azenzile kuMaskandi ukuthi uMaskandi uthatheke serious. Wabala nokuthi abaculi thina sasingakwazi nokuthi abaculi balala emahostela nokuthi balala kochomi babo mabeyoperform emcimbini bengakhokhela. Hayi kunzima hayi. Kodwa SK wakwazi ukuyikhuluma leyo nto leyo wathi hayi msangano nje leyo nto leyo. Hayi. Angithi ngoma eThekwini hayi. Yazi ubona isolo. Ngibona uMapolo sexhawula umthatha. Kodwa nje abafowethu bahluleka kodwa kulokhoza ukuba amadoda hayi sekwala khona. Uyabona phela awukwazi ukusitho mfana komunye umuzi kangaka. Ulokhu uqhubekile umnaki. Ngeke bafuna. Wathi umthandeni ngene isiqethe soko bathi. Wemvelasi. Semingaphi iminyaka manje ngizishiwe? Hayi mfowethu hey. Phela mangikhumbula kahle ngikhumbula kwango-2022 kwi-block job yilapho kwagcina khona ukubatakanyiswa nokuthintwa kwegama likabhuti. Amakhothanqoko kwangekho igama lomuntu laphaya ofuneka ukuthi kunakanwe namanje belingekho kodwa uthi sonke lesi sikhathi uthi wena ukotela lokulandelana nalowo muntu okuziba kangaka. Hayi. Washaka ngibuza ukuthi yazi nje nkosami ukuba uNkulunkulu kaMthandeni akambusisanga ngokuthi ebomculi kaMaskandi ngabe ngiyini ke mina ngabe ngilalelana ngoba phela hayi isasele itabana Maskandi mina angulalela uDodi. amadoda abophisanayo sawuvula icala. Andayavula amacala amadoda. Sawuvula icala umvelasi sethe. Umvelasi sengizokhipha. Uyacabanga emva kwalokho
ehluleke nanokuyibamba gijima hamba uyophosta yena useboshiwe usibanibani uyophosta yena futhi engazuthi ubengekho yabona impela umuntu wake wathola kanzima yabona wayesehlulwa yena ukuqonda nje akuqonda afike akhiphe mayifuna ukukhipha hawu indoda ecebanayo wakusho kwabasobala nje ukuthi ethi wemvelasi ngashawa umuntu ogqoke ipampa awusho ngani ukuthi usucula umaskandi nangilona ethi ubulalelani umaskandi awusho ukuthi usucula umaskandi sikweseke ubalo mfowethu lo kuleko unkululeko lo skip esisodwa sebhali akaphoste esinye akaphoste esinye manga nasathule du hayi ngathi asiqondile umaskandi intwana lento eculwa umgodi ukuthi ngedekathimo mama ukusisa kahle online TV Korea ngazothi ubulala umaskandi esho umgodi nakhona umgodi umuntu ongayikhalela le ukuthi ayisekho umaskandi yeah athule du hey ongena athule du ngoba nami ngithule du washo ngizwe nami ngiphethe kahle ngapha hayi yonke ngazi kahle abaculi bebengashayi ibingekanyanga kodwa nge-artist mina yangikwazi kulokhuza ukoshaya manje kuthiwa ngiyagida kulunga ngathi bayajabulela washo umthandi akasiwigida ngoma ngizwa kuthiwa banikezwa ama-8,000 laphana ama-jacket ecrown kuyohamba nogeti